Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesembu kanye nothando nesembu siyaxoxa kodwa ke okukhulu noma kakhulukazi kule video ngiyazi ukuthi khona abazosicacisela noma abazosifundisa. So sibuke izingane zesithembu sibindi la ikhuluma khona into yokuthi first wife owabadala owamadlozi, second wife ukababa, third wife owakhe. Indlela le athi usibindi ufuna ukushada ngayo. Imbono ke yaphambana guys, izohlezi phambana. Nolwazi siba nalo ngezinto alifani kaningi kuba kanjalo. So kulo othi uzwa usibindi noma ofika nokuthi isiZulu anisazi, isintu anisazi, le esho usibindi ikhona, cha la ngivulele wena le nkundla ukuthi usichazele. Le video nje ngifisela lawo ma comment athi le esho usibindi bayayazi isithembu siqala kanje noma vele umsuka yiwo lo. Yebo, le video nje kahle kahle guys ngiyazi bakhona bayavela futhi kuma page amaningi bayakhomenta bayasho ukuthi phela nina isiZulu anisazi yingakho niphikisana nosibindi. Usibindi ngeke nize nimuzwe. Laba bamzwayo ke guys ngiyibekele nina lena nje eyokuthi sifunde kuleyo ndawo. Enye into ke komunye njengoba kuzoba khona abafikayo bechaza ukuthi lokho akushoyo ukuthi unkosikazi wabadala ukababa owakhe kumi kanjani. Angisho ukuthi ngoba lo osezochaza uzobe sewuvumelana naye. Ukufundiseka ukuthi ube ne clear picture yokuthi le ndaba ime kanjani ukuthiwani, base ukuthi bathini angikuforced ukuthi sithi right noma wrong. Into engifisa nje yenzeke kule sigaba noma ngalolu daba ukuthi sibe nolwazi noma sibe nokuqonda ukuthi ubechaza ukuthini, ngoba ngokwethu sisela ukuthi hawu kwenzakalani ngoba unezingane. Iy'ngane sibeka ngokuthi phela manje naba abantu bakho abayigazi lakho, bona siphumile kancane ey'nganeni. Kule video sikuleyo ukuthi kunonkosikazi wedlozi, unkosikazi kababa, unkosikazi wakhe oku-third wife. IsiZulu sisho njalo, usho njalo usibindi. Lesi isiZulu akasaziyo nobaba wakhe akasazi. Kahle kahle uthi yena ubaba wakhe ubhimbile mangicabanga ukuthi ubesho njalo. Ngokwamazwi kaSibindi mayebeka ngokuthi khona owedlozi okumele ukuthi abe innocent or abe pure, oyintombi nto, kube ukababa, kube owakhe. Lena ke guys sichazeleni, ningabe futhi anichazeli mina ngedwa, senichazela nabanye odadewethu nobhuti nomalume abadidekile nakhona ukuthi isiZulu sifuna ukuzwa ngempela ukuthi isiZulu ngempelani esihamba kanje, isintu ngempelani esihamba kanje. Ilele lapho leyo video ingakudidiki. Ngiyabonga isupport yenu, ngiyabonga kakhulu guys. Angikwazi ukuphendula ama comments njalo ngalibeka udaba lami lwefoni ukuthi hey kwenzakalani, kodwa nje ngiyabonga. Engeke ngikuthande kakhulu yilama comment okukhombayo ukuthi uyilalelile into engishoyo. Ngiyazi ukuthi angibi serious njalo, ngiyazi futhi ukuthi kwesinye isikhathi ngibuye ngibe namanga amancane. Abamancane ke Nkosi yami, nokuhleba ke nokuhleba siyahleba kancane, kodwa engike ngithande i-comment eqondile ukuthi ubambe kuphi ukuze mhlambe makukhona into engikudidile ngayo ngikwazi ukuphendula. Manje ngeke ngithola ama-comment amanye engazi guys ukuthi ngingabuya ngithini, noma mhlambe kuwukuthi ubudidekile. Yabo mawuzovela uthi unamanga uthola ukuthi le video i5 minutes, mawusuthi nginamanga sekufanele ngicabanga ukuthi kazi yiphi iphathi le engiyishilo wathi iyamanga, uyabona. Kuba khona lokho. Enye ke into inhlamba no
Yabo nje unolo oyisigaxa sikano omkhulu, angiyithandi inhlamba, angiyifuni, angiyamukeli. Body shaming angiyamukeli. Phumani nje kulento eningenile lo moya omubi. Akwenzeki lana sixoxa kanjena mase kufika nokuthi isikhathi sokuthi sihlebe siyahleba kancane singiqi. Makuthi-ke futhi-ke asibi serious, cha asibi serious, kodwa awukazi umuze nangelilodwa ilanga sefika la kuthathele nje i-picture noma yimuphi osaziwayo, ngoba baningi osaziwayo. Mase ngithi hawu, ake nibheke umzimba wakhe, ake nibheke amabele, akaze osekufana ngabe uthi ukubambile ukuthi cha, angiyena lolo hlobo lomuntu. Nenhlamba nje waqala wena wadinwa wase uba nenhlamba, mina nje ngivele ngibona ukuthi hayi shuthi ngesikwazi ukuxoxa. Yingakho-ke ngiyibhlokha i-comment yakho, ngoba kule channel ngithanda ukuthi sixoxe. Hawu siyokuxoxa ku-serious ngelinye ilanga ungabe serious ngelinye ngithi hayibo, kodwa bakwethu akunihlekisanga lokhuyana, ngoba nami kusuke kungihlekisile, njengoba kuningi nje kungihlekisile la kule episode esibuya kuyona kwezingane ezisithembu. Ngihlekiswa ukhona obuzwa ama-plans. Le video ningakhohlwa guys, ngicela isicacisele laphaya ku-first wife no-second wife no-third wife. U-first owedlozi, ancestors, u-second okababa, kodwa ubaba kaSibindi usaphila umseliko, mhlambe yenye futhi edida abaningi leyo. Mase kuthi unumber 3 uthi owakhe. Nayi-ke into ebisingihlekisa ukuthi khona ongakhuluma ama-plans akhe kule show esibukayo. Manje asazi ukuthi lama-plans awakhe ngempela guys, mani bheka into efuna uyena le angakwazi ukuyichazela abambisene nabo. Hayibo, nina nithini? Akabanjiwe njengeskipper waxhavunwa ngeskipper ukuthi yenza lokhu nalokhu. Cha, ngisho ngaleyo ndlela leyo esaphoqa, kodwa ngathi akabekwangani emgqini. Yazi khona enye into engeke ngiyicabanga, nike nibone kulezi zinto ey'bheke eceleni lezi-ke eseniy'bala ukuthi zenziwe KZN, ukuthi lena ephathelene nokusimama nokuthuthuka nezinto eziyimfihlo ezaziwa obaba, kakhulukazi zenziwa abafana. Nike zenziwa abafana. Ngeke kusekhona ingane yomfana eyolandela noma ingane yomfana bazoyihlebela le mfihlo. Sengike nganaka Nkosi yami, yeyi ningayi kude nize la esikhona. Kube khona ukuthi ingane yomfana izoba nesibindi, ingane yomfana izozazi izindlela ade ihanjwe ubaba. Mase ukuthi amantombazane wona avele kumataniswe nokuthakatha. Nike nizwa nje kuthiwa anti babe bayathakatha. Ungayibambi-ke le video la ekugcineni, akukho serious lokhu. Ukuthi khona ngathi kunokubanjwa ngeskipper laphaya esikusolayo. Anisola ukuthi ubanjwe ngeskipper, watshela ukuthi kahle kahle indaba ihamba lapha. Yini engakwazi ukukhuluma ngama-plans akwakhe nekusasa kwelakhe nala ibheke khona. Hayibo, anisolini ukuthi unesandla simgxavunile. Sizolobu simjaja sithi hayibona, waze waphithizela, waze wahliphiza, kanti njalo uphuthumisa la kufanele aphuthumise khona. Angisho lutho-ke guys, angisho lutho. Ngiyaxolisa nje kule ngxova esengenza la ekugcineni. Silaphaya ukuthi u-first wife ama-ancestors, second wife wababa, u-third owakhe. Anisichazele nje nisibeke kahle. Angazi nami ukuthi kuzoba kanjani, kodwa nje sicela onolwazi kulaba bathi thina asazi, siphikisa into esingayazi, yabona, ngoba abaningi ngempela bathi hayibo uthini, kwake kwenziwani lokhu, seke kwenzeka. Nokwaziyo-ke mhlambe ngesikhathi sisabambe lapha-ke kuMpumelelo, ngisazohamba ngiyodlunguza ngale kubazali baMpumelelo, nginenzele ngabo-ke isibonelo. Ngiyabonga-ke guys, support. Bye.